Bila
Yesu no paleti. Ute kufuna the best sleep I share with Lord. Mom. Yes. Hey, my friend. Oh, Baba Mshong. Ute angukuphi imali yakhe. Baba noma. Uyabona ke imali athi anguyibhala. Kodwa indoda iba nemali yayo. Uyazwa njalo baba. Ngoba uma usukhanda uzothi umama baba dayisa lento. Kufuna uyikhipha imali bese kuba khona imali yendoda. Mina nje wallet bawu2. Wemazi khona lo khona wami nemonto. Umama akawazi amaphathi efuneka wathenga imonto noba sikhuluma ilanguage ilanguage yami nemonto ayifani nelanguage yami nomndeni nami nomama. So ufuneka ibe khona ke imali yakho njengendoda ezobhekela wona nemonto. Ingane ziba zidla isutha futhi. Fana imali bafethu. Bayizwa ko mama mathi ingane zibe zidla isutha futhi. 1,500 rand. Iphe. 200 rand yami. Ayizimali bazalwana.
Ah,